Africa TV updates sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami ngingusinenhlanhla. Inkantolo enkulu eMgungundlovu isichithe isicelo sikandlunkulu wesilo esisanda kukhothama uGoodwill kaBhekuzulu uNdlunkulu usibongile Dlamini Zulu. Isicelo bekungesokuchibiyela amaphepha wafaka enkantolo lapho efuna umshado wakhe ukuthi uthathwe njengokuba uwona wodwa umshado wakhe noNdlovumbane osemthethweni. uNdlunkulu befake isicelo sokuchibiyela amaphepha enkantolo emva kokuba inkantolo echithe isicelo sakhe sokuba imishado yabanye uNdlunkulu bakaNdlovumbane ithathe njengengekho emthethweni. Inkantolo ibikhale ngokuthi emaphepheni afakwe nguNdlunkulu akukho lapho ekhuluma ngokuthi kufanele ihlakazwe iminye imishado yoNdlunkulu abahlanu. Ijaji Isaac Madondo lisichithile lesicelo. uMadondo ukhale ngokuthi isicelo sikandlunkulu sifakwe isikhathi sesihambile, wathi lokhu akuzinikezi ezinye izinhlangothi ithuba elanele lokuba liziphendulele. uMadondo uphinde wathi uNdlunkulu bekade enesikhathi esanele sokuchibiyela amaphepha kusekelwa afakwa enkantolo ngoJuni kodwa akangakwenza lokho. Inkantolo iyaqhubeka nokulalela izethulo zikaNdlunkulu ofuna ukuthola wamafa kaNdlovumbane. Sizoqhubeka-ke mbukeli wethu silokhu sikupha nje okuqhubekayo kulona leli cala. Le iSelect Africa TV, mina ngingusinenhlanhla. Africa TV updates sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami ngingusinenhlanhla. Inkantolo enkulu eMgungundlovu isichithe isicelo sikandlunkulu wesilo esisanda kukhothama uGoodwill kaBhekuzulu uNdlunkulu usibongile Dlamini Zulu. Isicelo bekungesokuchibiyela amaphepha wafaka enkantolo lapho efuna umshado wakhe ukuthi uthathwe njengokuba uwona wodwa umshado wakhe noNdlovumbane osemthethweni. uNdlunkulu befake isicelo sokuchibiyela amaphepha enkantolo emva kokuba inkantolo echithe isicelo sakhe sokuba imishado yabanye uNdlunkulu bakaNdlovumbane ithathe njengengekho emthethweni. Inkantolo ibikhale ngokuthi emaphepheni afakwe nguNdlunkulu akukho lapho ekhuluma ngokuthi kufanele ihlakazwe iminye imishado yoNdlunkulu abahlanu. Ijaji Isaac Madondo lisichithile lesicelo. uMadondo ukhale ngokuthi isicelo sikandlunkulu sifakwe isikhathi sesihambile, wathi lokhu akuzinikezi ezinye izinhlangothi ithuba elanele lokuba liziphendulele. uMadondo uphinde wathi uNdlunkulu bekade enesikhathi esanele sokuchibiyela amaphepha kusekelwa afakwa enkantolo ngoJuni kodwa akangakwenza lokho. Inkantolo iyaqhubeka nokulalela izethulo zikaNdlunkulu ofuna ukuthola wamafa kaNdlovumbane. Sizoqhubeka-ke mbukeli wethu silokhu sikupha nje okuqhubekayo kulona leli cala. Le iSelect Africa TV, mina ngingusinenhlanhla.